bese ngafula amalanga okosikoleni bade kuzongena from Tuesday until Friday ngoba esigele esibhaya kula malanga kugcwele idakwa ngama-mind yethu wonke umuntu ushawa isihlama nawo omunye umthetho memelani nabopayisana nokumele kuvula amathaveni nasedanyana maningangibotela ngentshela lami izansi izozansi neseremoni world cup izobanjela kapanyazi bese khiphe emzansi bese kudanse emzansi bezobhekela ikhaya lesesiphethe for nontwana sikhathi uhlala phansi bese khiphe emzansi bese kudanse emzansi bezobhekela ikhaya lesesiphethe for nontwana sikhathi uhlala phansi Amapansula ngangifakazela amapansula ngangifakazela awulethu umshini wami weba awulethu umshini wami awulethu